Uke wakhuluma emavideni ahlukahlukene kodwa kwahamba mhlawumbe waxabana nomuntu oesupply ngoba phela asinithembi kahle kulezi zinto zokulapha. Kunomuntu obusengiswa khulukazi uDombe Sibumbu abantu besifazana nabesilisa usawakha usekhona kwaphelele lapha ngawo. Ukhona. Ngisho ungawufona manje uthi uyawufuna. Ukhona. Phela ngithi angiwakhelwa ngiyazakhela. Okay. Ukhona nje usesigodlweni. Okay. Okushindi uthini kubantu umuntu ukhona? Ngithi mina umuntu ofuna uDumba Sibumbu akahlukane nokuloko esaba ebebe negwababa kusaba ukuthi ngisaba umuntu wesifazana ngisaba umuntu wesilisa mawubona ukuthi uyamesaba nje straight sebenzisa lento uqonde ngqo kuyena qeda inkulumo qeda ngo 1000 nje kuphela. Umuntu uzothi omunye uyawufuna uma efika esitolo ngathi ufunani uzofonela yona le number 0781673412 uzomyela isitolo azothola asikho isitolo nasi gogo Madubane. Uzobe fonela isitolo uqoba kanti uzofonela ongumnini wesitolo futhi azofonela ngisho abasebenzi bakho uzofonela ongumnini izongena straight kumina inamba.